Ngiyacela ibathando sivule encwadini kaPetru yokuqala ku-chapter 5. Namhlanje sifunda uverse 6 kuya ku-11. Next week ke uma inkosi ivuma so iqeda incwadi kaPetru singasekugcineni kwayo manje. Second to last sermon le kulesi study sethu sika 1 Peter. Ngicela ukufunda kusukela kuverse 6 kuya ku-11. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyanikhathalela. Zithibeni nilinde. Isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamdwengula. Melanani naye niqinile ekukholweni, nazi ukuthi zona lezo inhlupheko ziyabehlela nabazalwane benu abasemhlabeni. Kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu, emva kokuhlupheka isikhashana, yena luqobo uyakunihlumelela, anisekele, aniqinise, animise nisimeme. Makube kuye amandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Zintathu izinto engicathi uPetru ufuna igqame kakhulu kule section le. Okokuqala siyalo ukuthi asithobe lapho uNkulunkulu esifaka einhluphekweni, asizehliseni. Okwesibili ufuna sibe sober, sibe abantu abaqaphile ngoba uSathane uyazingela ngesikhathi siseinhluphekweni. Okwesithathu ufuna sibe abantu abanethemba einhluphekweni zethu ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu uzosilekelela kuzona. Asithobeke uma uNkulunkulu esifake einhluphekweni, asibe abantu abaswangulukile engqondweni abaqaphile ngoba uSathane uyazingela maseinhluphekweni, asibe abantu abanethemba ngoba uNkulunkulu uyasilekelela einhluphekweni. Indlela yakhe ke yokusummarize zonke lezi zinto akade esiyala ngazo kule ncwadi yakhe le, ngicela uzobona lokho masiwachaza lamavesi. Asiqale sibone okokuqala le ndaba yokuthobeka uma uNkulunkulu esifaka einhluphekweni. Verse 6, ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo, niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokubuya nikhathalele. Kusho ukuthini ukuyithoba phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla? Okokuqala ngicathi urefer kulento akade eyisho ku verse 5. Uzokhumbula ukuthi ku verse 5 last week sagcina ngokuthi kanjalo nani zinsizwa noma abantu abasebasha thobelani ama-elder. Bese thi kodwa nonke yembathani ukuthobeka nithobelane. Ngokuba uNkulunkulu umelene nabantu abazidlayo, abantu abayiphakamisayo, abaproud, kodwa abathobekileyo ubapha umusa. Ngicatha okokuqala ukukhuluma ngaleyo nto leyo. Nina abasebasha nani nonke njengebandla bathobeleni abefundisi benu. Kusho lokho kuyithoba phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla. Nikwenza lokho ngenxa yokuthi uNkulunkulu eniyalile, ngakho njengabantu abayithoba phansi kaNkulunkulu zithobeni nakulabo uNkulunkulu athi ithobeni phansi kwabo. Bese ethi ngokuba uNkulunkulu umelene nabantu abayiphakamisayo, kodwa abantu abathobekileyo ubaphumusa. Ngenxa yalokho ke, ngenxa yokwesaba ukuthi uNkulunkulu amelane nathi, asithobeni phansi kwesandla sakhe esinamandla. Ngenxa yokufisa ukwamukeliswa umusa uNkulunkulu, asithobeni phansi kwesandla sakhe esinamandla. Ngakho ukuyithoba phansi kwesandla sikaNkulunkulu ukuba abantu abathobekile to one another, ibandla kuma-elder nama-elder nebandla, wonke umuntu abe umuntu othobekile,
ukuze uNkulunkulu asiphumusa angamelani nathi. Ukuyithoba phansi kwesandla sikaNkulunkulu lokho mawuthobela abantu ngenxa yokuthi wesaba uNkulunkulu, mawuthobela abantu ngenxa yokuthi uthembe ukubusiswa uNkulunkulu, usukuthobela uNkulunkulu mawenze njalo. Uzokhumbula ukuthi kuyona lencwadi le ubekade eyale ukuthi abantu abakholwayo abawuthobele uhulumeni ngenxa yokwethemba uNkulunkulu ozobavikela kuhulumeni ongalunganga futhi abanikeza umvuzo mabenze njalo. Mawuthobela uhulumeni ngenxa yokwesaba uNkulunkulu usukuthobela uNkulunkulu. Wayala ukuthi abantu abasebenzayo abathobela abantu abaqashile, wayikhuluma ngegqila yena. Igqila ithobele omaster bazo ngenxa yokwethemba uNkulunkulu. Mawenze njalo nawe uthobe emsebenzini noma ungasona isigqila, ngesikhathi uzehlisa kubantu abakuphethe emsebenzini, usukuzehlisa phansi kwesandla sikaNkulunkulu okuyisona esikubeke phansi kwalabo bantu. Ngakho ukuthobela bona ukuthobela uNkulunkulu. Wathi abantu besifazane abaganela bathobela abayeni babo, even labo abangamesaba uNkulunkulu, abangaligcina izwi likaNkulunkulu. And mawenze njalo usukuthobela uNkulunkulu, ungabheka umvuzo wakho enkosini uma wenza intando kaNkulunkulu maqondana nabantu asuke ekuyale kubona, wathi ithobe uzehlise. Amen. Leyo ndlela yokucabanga bazalwane ayicishe leya temptation kaSathane yokuthi kusiza ngani ukuzehlisa abantu mabeqhubeka benza kanje kuwena. Kusiza ngokuthi ukuzehlisa kuNkulunkulu and yena uzokuvuza ngesikhathi esifanele. Amen. Siyazenza izinto ezilungile kubantu noma bona bengazenze ezilungile kuthina. Ngoba asibheki iresponse yomuntu ukuze senze okufanele thina, sikwenza noma yena engarespondi kahle ngoba umvuzo wethu siubheke enkosini. Amen. Okwesibili, ukuzehlisa phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla kusho ukwamkela uNkulunkulu ekufaka einhluphekweni. Mawufunda uqhubeka lamabuku verse 9 no 10 uyabona ukuthi usakhuluma ngazi inhlupheka kakhulumi ngenye inhlobo yokuzehlisa. Uthi ku verse 9 melanani naye niqinile ekukholweni nazi ukuthi zona lezo inhlupheko ziyabehlela nabazona bena basemhlabeni. Ku verse 10 kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu emva kokuhlupheka isikhashana yena uqobo uyakunhlumelela nisekele aniqinisa nimise nisimeme. Ukhuluma ngeinhlupheko kusakhona inhlupheko emqondweni wakhe, ngakho mayethi abazalwane mabayithobe phansi kwesandla sikaNkulunkulu, ilesandla esiletha inhlupheko empilweni yabazalwane, uthi abayithobe bazehlise ngaphansi kwaso leso sandla. Kunesikhathi esizayo la lesandla sobaphakamisa. Yabona verse 6. Sithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifanele. Lesandla isona sizoniphakamisa ngesikhathi esifanele, kodwa kwamanje sisaphezukweni. Ngakho nina vumani sinicindezele lesandla, vumani silethe inhlupheko empilweni zenu, nizehlise ningahlubuki. Niphume phansi kwaso isandla. Nisigolozele isandla sikaNkulunkulu, nime niqonde ni defend amalungelo enu phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Ningenzi njalo, kunalokho yehlani niyithobe namkele intando kaNkulunkulu kulesi sikhathi enikusona, ngoba siyeza isikhathi la khona ezonikhipha phansi kwesandla, isandla singene phansi kwenu bese siyanifukula. Okwamanje vumani sinicindezele sibe phezukweni isandla, siyeza isikhathi la the same hand sizoniphakamisa khona. Amen. Indlela yokuyi-understand le nto empilweni zethu bazalwane ukuthi asingamelani noNkulunkulu uma elethe inhlupheko empilweni zethu. Khona kakhulu leyo temptation leyo yokungazamkeli inhlupheko. Singamkeli ukuthi uNkulunkulu uyasithesta ukukholwa kwethu. Singafuni ukwamkela ukuthi uNkulunkulu uyasirefine, uyasilungisisa njengegolide lifakwe emlilweni ukuze licwebezele kahle kusuka ukungcola kulona. Singavumi ukuthi uNkulunkulu lethe ijudgment, uyahlulela ebandleni lakhe ukuze ahlunge laba abakholwa kwangempela kulaba abangakholwa kwangempela, abaxoshe ngeinhlupheko vele afake inhlupheko kona wonke umuntu.
ikhona i-temptation yokungakwamukeli lokho. Angifuni mina ukuhlupheka. Angikwamukeli ukuthi uNkulunkulu unelungelo lokungifaka enhluphekweni. Angizamukeli lezi inhlupheko empilweni yami, ngakho mayifika ngizodinwa. Ngizomdinela uNkulunkulu. Ngizomhlinela uNkulunkulu. Ngizomflathela uNkulunkulu, ngizomhlubuka nje ngimshiye kwangempela uNkulunkulu ngoba angiyamukeli lento ayenzayo empilweni yami. Ayamukelekile kumina lento uNkulunkulu ayenzayo empilweni yami. Akuyona into engangiyifuna le mangize ekukholweni mina. Angiyamukeli, ngiyayirejecta futhi ngiyahamba la. Uma kanti uNkulunkulu ezokwenza kanje, bakhona benza kanjalo. Abangayithobi phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla. Kodwa bavuka umbhejazana. Bayalwa nesandla sikaNkulunkulu, abasamukeli ukuthi uNkulunkulu enze ngendlela afuna ukwenza ngayo. Kunokuthi wenze njalo wena cabanga biblically ngeinhlupheko bese uyakubona ukuhlakanipha kaNkulunkulu kuzona, noma unga-understand ukuthi uNkulunkulu yini aphezukwayo, yindaba eyiletha manje, kodwa uyithoba ukuthi yena uNkulunkulu uyazi futhi ngingamethemba, wehlele ngenzansi wamukela isimo uNkulunkulu akufaka phansi kwaso. Zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze ngesikhathi esifaneleyo ezoniphakamisa. Uyazi kuPetru ukuthi inzima lento ayishoyo. Ngoba uthi kahle kahle ngokusobala nje, zamukele inhlupheko empilweni yakho ngoba ivela kuNkulunkulu. Musu kurebhela, musu kunqapha mayifika. Uyazi ukuthi akukho lula ukwenze njalo, ngakho usiqhuquzela ngezinto ezimbili la ukuthi sikwazi ukuyamukela lento yesandla sikaNkulunkulu esibuye silethe inhlupheko ezimpilweni zethu. Okokuqala, uyasikhumbuza ukuthi uNkulunkulu uzosiphakamisa ngesikhathi esifanele. Zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Le inhlupheko engena kuzona akuzukube ezengunaphakade. Zizohamba ihambe zidlule. Bekezelani while uNkulunkulu esanifaka kuzona, nithobe kuleso simo uNkulunkulu anibeka kusona ngoba akuzukuba into ya forever. Ngifuna sibuze ukuthi sinini isikhathi esifaneleyo. Ukhuluma ngani uPetru laphayana mayethi ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Okusobala kwi-context ukuthi ukhuluma ngokubuya kukaJesu. Yakhumbula ubethe kuma-elder awaliphathe kahle ibandla likaNkulunkulu, angahuduli inyawo mayehola ibandla likaNkulunkulu, angakwenzeli ukuthanda imali ukuhola ibandla likaNkulunkulu, futhi angazenza amakhosi phezukwalo ibandla. Kunalokho awaliphathe kahle, ebheke ukubuya komalusi omkhulu oyowanikeza umvuzo ngaleli langa ebonakaliswa. Ngicathu usakhona lo mqondo la ukuthi kunesikhathi esifanele esiyukubuya kwamelusi webandla. Ngesikhathi ama-elder enikeza imvuzo yawo ngokuphatha kahle ibandla likaNkulunkulu, nebandla ngokubekezela kwalo liyophakanyiswa ngalelo langa, ilanga lemvuzo, ilanga lokubonakala kukaJesu. Inhlupheko ziyophela zonke nya ngelanga uJesu abuya ngalo. After lelo langa asophinde sihlupheke, asophinde sithotshiswe kuthiwe asithobe phansi kwabantu abangasiphethe kahle. Ngalelo langa uNkulunkulu uyosiphakamisa asenze sibe phezukwabo labantu akade besihlukumeza. Uyosenza amakhosi sibuse kanye noJesu, kube yithina esibahlulelayo kanye noKristu bonke abantu abangakholwa. Siyoba even ngaphezulu kweingilosi emazulwini. Kuyoba isikhathi sobumnandi forever, ayisophinde igule imizimba yethu, asophinde seswele izinto esizifisayo, siyoba nayo yonke into efiswa inhliziyo yethu ngelanga uJesu abuya ngalo. Ingcebo siyoba nayo ngaphezulu kwalokho esikufisayo esikudingayo. Udumo nokuhlonishwa nokwaziswa abantu siyoba nakho ngaphezulu kwalokho esikwazi ukuimagine. Kuyoba ilanga lokuphakanyiswa, ilanga lokubuya kukaJesu. Ngicathi okokuqala unalokho emqondweni wakhe. Kodwa futhi ngicathi unakho ukuthi uNkulunkulu ubuye ayiqede inhlupheko sisekhona la emhlabeni. Lokho ngikubona kuverse 10. Mayethi lapha ngasekupheni kaverse 10, emva kokuhlupheka isikhashana,
yena uqobo uyakunihlumelela, uyakuniconfirma, animise niqine, anisekele, aniqinise, animise nisimeme. Kuzwakala kumina sengathi akusiwa amagama lawa akhuluma ngezulu. Ngoba asikho isidingo sokuqina ezulwini. Asikho isidingo, angeke athi uzonisimamisa mayekhuluma ngezulu. Ngicatha ukhuluma ngemanje la. Ukuthi sometimes uNkulunkulu uyayidlulisa inhlupheko sisekhona la emhlabeni. Asiphakamise even khona la emhlabeni. Imagine for example icase kaJosepha. Josepha uhlupheka ngenxa yokuzondwa abafowabo. Bamdayisa njengesigqile, bamdayisela abantu abahamba naye bayomdayisa naye eGibhithe wayoba islave khona. Batshela ubaba wakhe ukuthi ufile uJosepha ubulawe yizilwane. Inhlupheko lezo uNkulunkulu uyamthobisa, umnikela ezandleni zabantu abamzondayo abafowabo. Uyavuma ukuthi benze umathanda kuyena uJosepha labantu abamzondayo, wamthobisa uNkulunkulu, wabeka isandla sakhe phezu kwakhe uJosepha wathi akayithobe. Nangempela uJosepha wayithoba, wazehlisa, wangahlubuka kuNkulunkulu, waqhubeka wamethemba uNkulunkulu even noma esesebugqileni edayiswe le kude nakubo. Kwafika isikhathi khona eGibhithe la uNkulunkulu amphakamisa khona, wambeka wamnikeza umsebenzi phansi komuntu wakuthiwa uPotifa, owamenza waba isikhulu endlini yakhe uJosepha. Lokhu abafowabo babethi benze okubi, uthi uJosepha uNkulunkulu wenza okuhle, wamphakamisa esakhona la emhlabeni. Khona umvuzo uJosepha nawe ezulwini ngokubekezela kwakhe lezo inhlupheko, kodwa futhi uNkulunkulu ubuya silekelele asikhulule inhluphekweni sisekhona la emhlabeni. Kuthi kusenjalo asukelwe unkosikazi walendoda ayisebenzela, amqambela amanga athi uzama ukumdlwengula uJosepha futhi afakwe ejele. Ubengathi futhi buka wena uNkulunkulu njani, ngikukhonza kahle ngenze ngalutho okurongi, adlubula undebe njengengane igolozela umzali. Wayengakwenza lokho uJosepha, angavuma ukuyithoba phansi kwaleso sandla esimthatha simfaka ejele manje. Kodwa nalapho wazehlisa, waqhubeka wethemba uNkulunkulu, wamkhonza uNkulunkulu even phakathi ejele. uNkulunkulu ezemnikeza amaphupho asiza abanye la ejele, bathi mabekhishwa bamkhumbula uJosepha, wagcina futhi ekhishiwe ejele, uNkulunkulu wamphakamisa again. Manje wamphakamisa futhi even further than before, wamenza prime minister waseGibhithe lonke uJosepha. Sometimes uNkulunkulu uyakwenza nalokho kuthina bazalwane. Lo muntu okucindezela emsebenzini vele xoshwe yena, abantu babona ukuthi awuyazi wena obu-right, kupromote wena. Abantu akade bengakuphethe kahle, noma izimo ekade zingezinhle empilweni yakho, uNkulunkulu azenze idlule, akulethele izikhathi ezimnandi, akuphakamise kade bekuchwenza ngoba kuyabheda empilweni yakho, akuphakamise uNkulunkulu enze kube kuhle, akade bekuchwenza bashawa amahloni. Sometimes kuyenzeka lokho even la emhlabeni. Kuhle ukukhulekela, kuhle ukubona futhi uNkulunkulu ekwenza uma siyithoba phansi kwesandla sikaNkulunkulu ngesikhathi esifanele, uyasiphakamisa. Uyenako wazi ukuthi nini isikhathi esifanele. Sometimes isikhathi esifanele ukubuya kukaJesu, uma engabuyi sizofa. Isikhathi esifanele isikhathi sokuvuswa kwethu emathuneni njengayo uJesu. Khona uJosepha, kodwa futhi uyakhumbula uJesu kwenzekani kuyena. Yena wahlupheka, akazange uNkulunkulu amphakamise la emhlabeni, wavuma waze wafa nokufa. Wamphakamisa ngokumvusa ekufeni nokumkhuphulela phezulu ezulwini ayohlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu after kade efile. Sometimes nathi uNkulunkulu uyavuma kube kanjalo. Sometimes njengoJosepha, sometimes kunjengoJesu, sihlupheka size sife, bese isikhathi esifanele ilanga lokubuya kwakhe la siyovuswa khona emathuneni. Uyena owazi ukuthi siphi isikhathi esifanele, thina senze njani, azizehliseni phansi kwesandla sakhe. Sofika isikhathi esifanele. Kwabanye kuba manje nasezulwini, kwabanye akubi manje, kuyoba ilanga lokubuya kukaJesu uNkulunkulu esebavuse emathuneni, kodwa khona uzophakanyiswa mawuzehlisa. Amen.
bese bonke laba bangavumanga ukuzehlisa abamgolozelayo uNkulunkulu babeka isandla eqolo bamkhombe ngomunwe ukuthi awuzukuyenza lento kumina, bazothotshiswa labo. uNkulunkulu uyamelana nabamgolozelayo, kugcina yena uNkulunkulu. Ma umgolozela uzogcina ekuthobise ngenkani, ukuthobisa kokugcina kwa wonke umuntu ogolozayo ichibi lomlilo, isihogo. Bonke abayiphakamisayo, bonke abayishaya abaziyo, abangavuma ukufundiswa uNkulunkulu bezwe ngoNkulunkulu bayothotshiswa esihogweni. Bese bonke abazehlisayo bavuma ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu, akenze okuhle emehlweni akhe, thina somethemba. Bonke abanjalo uNkulunkulu uzobaphakamisa ngesikhathi esifanele. Amen. Into esibili asinikeza yona ukusilekelela kulento yokuyithoba, usitshela ukuthi singamethemba uNkulunkulu ngoba uyasikhathalela. Ungesabi ukuyithoba phansi kwesandla sakhe ngoba ucabanga ukuthi uzoqeda ngawe. No. Zithobe phansi kwesandla sakhe ungesabi ngoba uNkulunkulu okukhathalelayo. Yabona verse 7. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyanikhathalela. Akeve ngenandaba nokwesaba kwakho. Akeve uNkulunkulu ongenandaba nokuthi uright noma awukho in right mayekufake enhluphekweni. Unendaba uNkulunkulu nawe. Unendaba nawe manje ukuthi uyakwazi ukubekezela kule inhlupheko kuzona ozongena kuzona. Unendaba nawe engunaphakade ukuthi uyophelela laphi kuyokwenzakalani kuwena. uNkulunkulu onendaba nawe, sometimes more than wena unendaba neyakhe impilo. He cares uNkulunkulu. Ngakho zonke inhlupheko akufaka kuzona zi-customized, zi-custom made for wena, zikaliwe. Ingubo yenhlupheko uNkulunkulu agqokisa yona iwusize wakho khaka. Lisho njalo izwi lakhe kwezinye indawo. Imkhoni yakulingana exactly. Ayimpintshi kakhulu, ayiqeki kakhulu, iwusize wakho nje khaka. Noma thina singathanda, angifuni nokuyigqoka le ngubo le. Kodwa uNkulunkulu maye egqokisa yona ngenkani ingubo, ethi vuma ngigqokise. uNkulunkulu onendaba nokuthi iyakulingana yini, ayizikukulimaza yini, ngakho uyakuqalela inhlupheko, awulingwa ngokungaphezulu kwamandla akho. Ngakho mayesho kanje bazalwane, ufuna singangene esilingweni sokubona ukuhlupheka kwethu sengathi uNkulunkulu eveza ukungabi nandaba kwakhe ngathi. Cha. Ma uNkulunkulu evuma kufika inhlupheko, hayi ngoba engakukhathaleli, hayi ngoba engenandaba nawe, usathane onyenyeza into efana naleyo, kodwa iqiniso ukuthi uNkulunkulu uyakukhathalela. Ngakho zamukele inhlupheko. Zithobe phansi kwesandla sakhe sinamandla ngoba uNkulunkulu okukhathalelayo lo okucindezelayo. Ngeke akucindezela za crash. Uyazi ukuthi yini ongakwazi ukuyibekezelela, amandla wathola kuyena, uyakududuza inhluphekweni, uyakulekelela ukwazi ukuyibekezela udlule kuzona, emzikusize zikwakhe ekugcineni zikuyise ensindisweni isebenzela okuhle. Inhlupheko uNkulunkulu akufaka kuzona, zamukele, musu kumgolozela, musu kumncaphela, musu kumcasukela, zithobe umethembe njengoNkulunkulu. Amen. Mase siniphonse izinkathazo zonke zenu phezu kwakhe. Zonke izinkathazo ama-anxieties, izinto ezikwenza ungalali, olokhu uyicabanga zikusabise mawuyicabanga ube anxious ngazo, kazi kuzokwenzekani, kazi kuzokwenzekani, kazi kuzokwenzekani. Yonke leyo nto iphonse phezulu kaNkulunkulu ngoba yena uyakukhathalela ukuze ukwazi ukusamukela isandla sikaNkulunkulu phezu kwakho. Kukhona vele ozolinge ukukhathazeka ngakho okuphonsa kuyena. Ngoba abantu bayamgolozela uNkulunkulu ngezinye izikhathi ngenxa yokukhathazeka. Male inhlupheko ifike empilweni yami ngizoba yini mina? Izoba yini izingane zami? Uzoba yini umndeni wami? Ikusasa lami lizoba njani? Bathathe babeke babalise bakhathazeke
kuvele kungavumike bayithobe. Ayi makuthi kanti kuzoba nje futhi angazi kusasa lingiphatheleni angikwazi mina ukuhlala ngibekezelele lento kanje. Thani ngiyozama njengabo bonke abanye abantu. Bahlubuke, baribhele, barejecte isandla sikaNkulunkulu bangayithobi. Inkathazo for example umuntu ekhathazeke ngokuthi lobhlungu engizobhekana nabo kaze ngizoba nawo inamandla okubekezelela. Impendulo ukuthi yebo, uNkulunkulu obulethayo uyakukhathalela. Lokho kwesaba ukuthi ngizokwazi ukubekezelela inhlupheko mayifika kulahle kuyena uNkulunkulu ngoba unendaba nawe ngeke avume kufika inhlupheko engaphezulu kwalezweni ongakwazi ukuyibekezelela. Niyezwa bathanda? Ma uNkulunkulu esitshela ukuthi uNkulunkulu obuya lethe inhlupheko asidinga ukwesaba lokho. Size sifuna ukubaleka ekukholweni ngoba mayesho njalo ukukhuluma uNkulunkulu osikhathalelayo ngeke avume zibe too much. Ma ukhathazeke ngomndeni, makufika inhlupheko empilweni yami ezenza ngingakwazi ukunakekela umndeni wami, uzoba yena umndeni wami. Umndeni wakho uzoba exactly lento uNkulunkulu afuna ube yiyona. Ngoba uNkulunkulu okwazi ukunakekela umndeni ngokusebenzisa wena, uyakwazi nokunakekela umndeni engakusebenzisi wena. Cathi ubani wena? Uyayibona iconnection between ukuzehlisa nokwazi ukuphonsa inkathazo kuNkulunkulu. Abantu abangakwazi ukuphonsa inkathazo kuNkulunkulu abantu abaphakeme. Bazi ukuthi izinto vele idepende kwezabo ikhwepha. Bazi ukuthi kuright ekhaya ngenxa yami. Ngakho mina mangase kubhede kumina ngeke kube right la. Kanti ubani wena? Uyayibona impakamo eyenza umuntu angakwazi ukwamukela ukuhlupheka makuvela kuNkulunkulu. Zehlisa ukhumbule ukuthi vele konke nakho kuvela kuNkulunkulu. uNkulunkulu okwazi ukuprovidela izingane ngezikhwepha zakho, angayiprovidela izingane ungekho wena. Angaxawa yini uNkulunkulu? uNkulunkulu owakudalayo, owakwazi useyihlule esibelethweni sikamama, wayiqala zonke izinsuku zakho, wakuhlelela yonke impilo yakho, uyakwazi ukukufanele. Methembe uginqele kuyena konke okukuthusayo. Ucathi ubani wena owazi ukuthi yini ekufanele nengakufanele? Indaba ubale uthi hayilokhu. Noma uNkulunkulu esethi yebo lokhu uthi wena no angikufuni lokhu soqabana make wakuletha. Ucathi ubani? Ucathi wazini wena? Wazi kangcono kunoNkulunkulu? Niyayithola ngifuna nibone iconnection bazalwane between ukuzehlisa nokwazi ukwamukela inhlupheko. Uginqela imithwalo kuNkulunkulu. Ayiginqeki mawucathi uyazi. Sinayo sonke leyo nkinga. Sonke sicathi sineplan right for impilo zethu. Mase ngineminyaka engaka kufanele kwenzeke ukuthi. Mase ngimngaka kwenzeke ukuthi. Kufanele kube ngaka engizoba nakho, kufanele ngibe lapha nalaphana. Sicathi we have the perfect plan for impilo zethu. Ngangokuthi simelana nekaNkulunkulu iplan mayise implement uNkulunkulu iplan yakhe. Asiyamukeli, siyayigolozela, siyahlubuka ngoba ithina esaziyo bekumele ezwe ngathi uNkulunkulu ukuthi thina sidingana. Akusinjalo bathando. Asikhumbuleni ukuthi uyena owubaba thina singabantwana. Uyena uNkulunkulu thina singabantu bakhe. Asizehliseni phambi kwaNkulunkulu, sivume enze lokhu akubona kukuhle noma thina besingakuboni kusifanele. Nganenzela isibonelo kulamasonto adlule ngokuthi akusikho konke okuhle esifisela khona thina okuzosiza kwangempela. Abanye bethu kube sawathola amamiliyoni esiwafisayo, ukube wayibamba le yalotho wawuyidlala. Mhlambe ngabe usendlene ebheke esihogweni manje, mhlambe ngabe usuwafa nokufa. Wazi ngani? Wazi ngani ukuthi mhla wane-1,000,000 uyoqhubeka ukwazi ukuzala uzothandaza? Wazi ngani ukuthi ama-1,000,000 awazi ukufaka ezilingweni naseyinkanukweni ezizokwenza ungabe usamfuna uNkulunkulu, ungabe usahlangana nevangeli, ama-1,000,000 akufaka emafutheni, uphaphama esihogweni ngelinye ilanga? How do you know?
uNkulunkulu owaziyo. Methembe manje ngakunika imiliyoni ukuthi ho, shuthi right for mina ukuthi ngingabe nalo imiliyoni. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi akwenzayo, uyasazi isiphetho, uyalazi kusasa, akuzona zonke izinto ezinhle ezisizayo mayifika empilweni yakho. Siyabaza abantu abagijimile nathi bamkhonza uNkulunkulu bengakabi nayo imisebenzi. Bethandaza befuna ubuso bukaNkulunkulu mhla yafika imisebenzi bahembe. Ulinyazwe into enhle umzalwane. Mhlambe kuright ungasebenzi, kwazi bani? Mhlambe it's for your own good. Mangithi kwazi bani impendulo kufanele ithini? Kwazi uNkulunkulu. Akwazi wena. Abantu basho njalo bathi ukhuluma ngoba uright wena, kulungile ngazi ke mina sivuma. Kodwa uyazi phela uNkulunkulu noma mina ngingazi. Niyayizwa bazalwane? Awuyigadi uyibhasobheke. Awuvu ubone ngathi wazi kangcono wena kunoNkulunkulu wena ngempilo yakho. Uyavuma ukuthi uyena owazi kangcono ngezimo okufanele wena ungene kuzona. Ngakho mayekufaka kuzona zehlise uthi Nkosi noma ngingayiboni lento izohlangana kanjani kodwa ngishiyela kuwena ngoba uwena owaziyo futhi uwena ovumile ngene kuyona lento uginqela kuyena izinkathazo zakho ngefuture ngabantu ngayo yonke into ngempilo yakho ngehealth yakho ngelanga lakho lokufa uginqela kuyona everything umndeni wakho ukuphila noma ukufa kwawo ushiyele enkosini uyena owaziyo ukuthi abantu fanele baphile bazi kuze kube yinini ngizoshiyela kuyena. Mhlawumbe it's not good for us ukuthi sonke siphile size sibe no 99. Mhlawumbe singahlubuka mangase siphile sibe no 99. Anisayithandi-ke leyo manje. Kodwa ngicathi leli verse lisho njalo. Asidlulele kwiphuzu elilandelayo verse 8. Ngizosheshisa manje kulawo. Uverse 8 zithibeni okuchaza ukuba sober. Ukuba sober physical ungadakwa. Abanye abantu einhluphekweni baphendukele emabhodleleni ngoba bethi adambisa inhlupheko, adambisa ubuhlungu. Ungadakwa. Ungaqedi ubuhlungu ngaleyo ndlela. Iba sober. Kodwa futhi ukuba sober kuchaza ukuswanguluka emqondweni ubuke kahle izinto ngendlela eziyiyona. Yazi into ebalekile. For example, ukuhlupheka manje bese uyakhazumuliswa ingunaphakade kungcono kunokuthokoza manje bese uyabhujiswa ingunaphakade. Uyabona leyo nto ukuze uyibone ifuna uswanguluka emqondweni ngoba mase ifikile inhlupheko sometimes ziyamdaka umzalwane. Afune ukukhululeka kuzona manje ngendlela ukuthi angasacrifice ngisho ingunaphakade ubone ukuthi Nkosi ubuhlungu sebumdakile emqondweni wakho uthi uPetru ungadakwa. Iba sober emqondweni wakho cabanga biblically mayifika inhlupheko. Bese sokwesibili nilinde okuchaza ukuba vigilant ukuba watchful njengesosha empini. Malishona ilanga abantu beyolala isosha lalwa vula kakhulu amehlo kunakuqala likhokha isibhamsalo ngoba liyazi sitha sifike ebusuku. Nomzalwane enhluphekweni akangafikelwa ubuthongo kodwa akaqaphe. Ungabe usunake inhlupheko ukhohlwa ukuthi usengozini usempini. Ngobani? Ngoba isitha senu, isitha adversary igama elichaza umuntu okumangalelayo enkantolo, umshushisi ofuna wena utholwe unecala ugwetshwe. Isitha sene sinishushisayo uSathane, the devil, igama elichaza again umuntu onikhuluma kambi, oniqambela amanga, osho okumbi ngani, slanderer. Usho okumbi ngani kuNkulunkulu ngoba efuna uNkulunkulu anilahle esihogweni. Uthi babona benjani? Abakholwa labo. Mawena ucathi bakholwa ngoba ubabiyela ubenzela okuhle. Mkhumbulesho njalo kuJobe. Wenze njalo ngathi sonke uSathane uyasimangalela asikhulume kambi kuNkulunkulu ngenhloso yokusisa esihogweni kanye naye. Mawuseyinhluphekweni phaphama. Mawuseyinhluphekweni qwasha ngoba unesitha esifuna ukusebenzisa zona le inhlupheko nabona lobuhlungu ukukufaka esihogweni.
siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamdwengula. Umdwengula umuntu ngokumdonsela esihogweni ngale inhlupheko. uSathane makufika inhlupheko uyacinga ukuthi konje nganithola kanjani ukuze anibhubhise, hayi njengokuthi umzimba ugule noma imali iphele. Lokho akusho lutho kuyena uSathane. Abanye uyabenza baphile emzimbeni nemali bekhona, uma kuyilokho kuzobadonsela esihogweni. Into ayifunayo umphefumulo wakho esihogweni engunaphakade. Ileyo nto ayifuna kuJobe. Wayengena ndaba nokuthi uJobe unemali noma kanayo imali. Inkinga yakhe lo Jobe njobe enemali uyamkhonza uNkulunkulu. Ayisebenzi le nto yokumnikeza imali uJobe. Ake ngizama ukuthi angabi nayo imali ngibone ukuthi uzokwenza njani-ke. Wamphuca imali waqhubeka wamkhonza uNkulunkulu uJobe, doesn't matter. uSathane wahluleka either way. Akazange awine ngoba wamenza wampofu, wabulala izingane zakhe, wahambisa unkosikazi wakhe, akawinanga ngoba uJobe akahlubukanga enkosini. Niyezwa bathanda? Mawucabanga ngoSathane nokuthi uSathane uphezukwani, uSathane akekho phezulu kokugulisa noma ukuqedela umsebenzi noma ukwenza abantu bakuhlukumeze. Lokho akubalekanga kuyena kakhulu. Okubalekile ukuthi mase kwenzekile wena uhlubuke enkosini. Ma ungahlubukanga enkosini umnqobile noma ingabe yini enye yenzekile ngaphandle. Uma kuthiwa uSathane uhamba njengebhubesi elibhodlayo ufuna azomdwengula, akukhulunywa ngebank account yakho ukuthi udwengula ibank account noma udwengula ihealth yakho, ukufaka ushukela neBP nani uginqisa ngemoto. No, ufuna ukudwengula umphefumulo wakho ngokuyisa esihogweni. Uyakumangalela uNkulunkulu uthi ake wenze kube nengozi yenzekayo, ake wenze kushona umuntu emndenini wakho, ubone uzokuthuka lo. Futhi mase kushonile afika azonyenyeza kuwena athi yabona uNkulunkulu akakuthandi lo nkulunkulu, kana ndaba nalo nkulunkulu, myeke lo nkulunkulu lo, hamba ozama, hamba ocisha isinyama, ususibhade zangomeni. Unyenyeza kanjalo. Ma ungakwenzanga lokho unqobile noma ngabe kushoniwe ekhaya. Amen. Uthi ke verse 9, melanani naye niqinile ekukholweni, mresisteni, ningavumi aphumelele ekunithuseni ekutheni nisuke kuNkulunkulu. Mayethi uyanisusa ngeinhlupheko, golozani nithi simile la. Noma abantu bangaze basibulale njengoJesu, asiyindawo. Noma singahlupheka impilo zethu zonke njengoPawule size sife, asiyindawo. Siyovuzwa emazulwini, asizukusuka la ngenxa yenhlupheko. Uyaresista kanjalo njengoJobe, ungavumi noma ngabe sekuphenduka bomndeni wakho, noma ngabe izingane sezife zonke, yaphela yonke ingcebo, waphela umsebenzi, yahluleka amabhizinisi, wagula nawe, wagcwala izilonda, wahlekwa abantu, uzukhothwe izinja. Ungavumi ukusuka kuNkulunkulu. Thani ngizomethemba noma ngabe ngibone ngathi uyena ongilimazayo. Umresista kanjalo uSathane. Niyezwa bathanda? Awumresisti ngokumkhuza emalini. Awumresisti ngokumkhuza ekufeni kwabantu. Bahlangana nabazwana emakushoniwe bazophebeza uSathane ukuthi kungabe kusashona. Kanjani? Akakhulumi ngalokho la mayithi asimelane noSathane. Ukhuluma ngokuthi noma inhlupheko zifika, utshela abantu inhlupheko ezikhona futhi eziseza kubona. Uthi mresisteni ngokuthi niqine ekukholweni noma ngabe inhlupheko ikhona. Nansi into abasiza ngayo, nazi ukuthi zona lezo inhlupheko ziyabehlela abazwane benu abasemhlabeni. Uyisholani leyo nto leyo? Uyishola ukuthi uSathane angabalingi ngokuthi yabona nje banihlupheka nje, inina nodwa enibhekene nalento, kuyaveza uNkulunkulu akanandaba nani nina. Buka abanye ba right kanjani. Uthi uPetru cha liqiniso lelo. Abekho right bonke abanye. Akekho umntwana kaNkulunkulu ongadlule inhluphekweni. Akekho. Maze lo uNkulunkulu uzongena inhluphekweni one way or another. Mhlambi ikhathi ngeke ifane kodwa sonke siyadlula kuzona. Mhlambi inhlupheko ngeke ifane kodwa sonke sinazi inhlupheko. Ungavuma uSathane athi wena kuphela ngoba uqhathanisa lento oyifisayo ubuka umuntu onayo. uSathane is very good at that. Lento oyifisayo ungenaye uzokwenza shop ukuthi uyambona onayo.
bese kuvala ingqondo athi buka uyabona what do you say unjani lo uNkulunkulu maye nje omkhumbuza ukuthi cha Sathane le inhlupheko engibhekene nazo bonke abazalwane ezweni babhekene nazo nabo endiqiniso bathandekayo imuphi umndeni ongashonelwa ibapha abazalwane abangaguli imuphi umndeni ongehlelwa yingozi nokweswela noma bengasweli bonke abantu akusiyo wedwa weswela khona abawesi kunawe eyimeni zokweswela sonke siyahlupheka ufuna ke uNkulunkulu simahlulu uSathane mayisho njalo sometimes uSathane usuke efuna ukuthi lento uNkulunkulu akufaka yona is too much manje too much it's enough bakhuluma nje labaye bazalwane uthi uPetru cha ungavumi uSathane asho njalo ngoba buka abanye abazalwane babekezele kuze kube yimanje funda umlando babekezela beshiswa bephila behlabelela amahubo bemethemba uNkulunkulu babekezela uStefane begandawa ngamatshe bephila babhekisa amehlo phezulu bamethemba uJesu noma bebulawa akukho too much abanye bamile nawu ngama amen so ke uma ethi nabanye babhekene nazo ufuna abazalwane bakhumbule lezo zinto uNkulunkulu hayi ngoba ezonda wena uma ekufaka kulezi zinto lezi verse 10 no 11 ma siye ekuphetheni ufuna ke sibe nethemba ngoba uNkulunkulu uzosilekelela kulezi inhlupheko kazi ukusifaka nje ashiye uzosilekelela kepha uNkulunkulu womusa wonke ungakukhohlwa lokho ukuthi uNkulunkulu womusa ake sikhulume ngalokho nje kafishane bathandekayo uNkulunkulu womusa noma singenazi izinto esizifisayo unomusa kuthina noma eletha ubunzima ezimpilweni zethu bona lobo mzima zona lezi zinto ongenazo kuumusa nje konke lokho ngoba uyakhumbula yini ukuthi kahle kahle wena yini ekufanele do you remember ukuthi ufanelwe yini wena abanye bethu siyakhohlwa ingakho uNkulunkulu simbona engathi unesihluku ngoba we forget ukuthi kahle kahle yini esifanele akusona isihluku ukuthi uNkulunkulu akusindise akunikeze ife emazulwini bese sizodlula ke inhluphekweni kodwa isikhashanyana akusona isihluku leso umuso babazekayo lowo ngoba obekusifanele inhlupheko maximum la emhlabeni bese kuba ukuhlupheka maximum esihogweni ngunaphakade na into esifanele ngoba thina sonile kuNkulunkulu ideal kwakuukuthi mhla nona niyofa nokufa kufa kokuqala ukufa kwesibili kufa kokuqala kuza nenhlupheko ukufa kwesibili ungene esihogweni ngunaphakade that was the deal uNkulunkulu sikweleta inhlupheko zengunaphakade thina konke okunye oku less than maximum suffering nesihogo umusa lo amen nithini bazalwane kuleyo iyavuma ingqondo ucabanga kanjalo ingakho ethezehliso ngoba manje yabo la ingqondo mana kancaneke mfundisi ingakho ethezehlise ngoba le ifuna manje uvuma ukwehla ukhumbule ukuthi kahle kahle vele wena usemseni nje kaNkulunkulu ukuthi uyaphila emhlabeni unekhaya ezulwini hayi man kumele ngabe uyabonga wena akumele ngabe uyabalisa ngokuthi umsebenzi awunawo ma ungene inhluphekweni khumbula ukuthi unoNkulunkulu womusa wonke ungakhohlwa ukuthi ubani owenzelweni ungakhohlwa lokho bese uyaphakama sengathi uNkulunkulu ukhonta kukweleta yona uNkulunkulu unkweleta amamiliyoni ami unkweleta umuzi wami emhlanga I decree and I declare futhi kuzokwenzeka angikwamukele okunye usukhohliwe ukuthi ubani usukhohliwe akakukweleta imiliyoni uNkulunkulu ukweleta isihogo uNkulunkulu ilokho akukweleta khona konke okunye umusa akunikeza uNkulunkulu akakukweleta ukuthi umndeni wakho uphile uzube na 99 cha izoni nazo kahle kahle uNkulunkulu ufaka uyibulela zonke zizalwa
nawe njengoba uphila nje uNkulunkulu akakukweleta ukuthi uphile uze ube mdala uguge, cha, kumele ngabe kade wafa, nami included. Ukuthi siyaphila namanje umusa uNkulunkulu asinikeze wona. Maye siphuca impilo kusasa akasenzanga lutho okubi uNkulunkulu. Akusona isihluku leso, umusa kaNkulunkulu. Isavuma inhliziyo ayikafuma uphutshuka phansi kwesandla. Mayiphuthuka uyibamba uyibuyisele. Thane noma ibhlungu lento ayishoyo lo mfana lo kodwa iqiniso. Osho kanjalo enhlizweni yakho. Inhliziyo yami thoba, qiniso leli noma lilumela kanje futhi lo mfana unayo lento yakhe. Ungixolele mina kodwa ulamukele iqiniso. Uthi ke uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu. uNkulunkulu ogcwele umusa unibizele enkazimulweni hayi ekubhujisweni. Usazonenzela okuhle okungaphezulu kwenikudeservayo, okungaphezulu kwenikucabangayo, kusazoba mnandi empilweni zenu ngoba lo Nkulunkulu ugcwele umusa noma nanifanele ukubhujiswa kodwa yena unibizele enkazimulweni hayi ngenxa yemisebenzi yenu, ngenxa kaKristu. Yabona verse 10. Unibize ngoKristu. Ngenxa kaKristu nina niye enkazimulweni hayi ngoba nilungile, hayi ngoba nenze okuhle. Abanye bakhuluma kanjalo bathi Nkosi ngoba ngikukhonze kahle nje. Ziphi pho into zami? No. Ayikho into enhle wena ekufanele ngoba wenza kahle. Into ezinhle zikufanele ngenxa kaKristu. Umusa konke okuhle uNkulunkulu akwenzela khona, including or especially ukuyezulwini. Uthi emva kokuhlupheka isikhashana yena liqobo uyakonihlumelela anisikelele anisekele. Thanda ngiwachazela amagama esiZulu kafishane. Ukunihlumelela kuchaza to restore. Into ngathi bilimela uNkulunkulu uzoyithunga ibuyisele esimeni. Uyakwenza lokho manje sometimes asipholisa amanxeba einhlupheko kodwa uyokuphelelisa emazulwini ma sivuswe kufeni esiphelelisa esirestore ngokuphelele. Uzoma kuthiwa izinto ziyabuyiswa. Okudliwe isikhonyane kuyabuya. Sometimes kuyabuya nale emhlabeni okudliwe isikhonyane, sometimes akubuyi kodwa siyazi kuyobuya noma kanjani ezulwini. Lela gama elithi anisekele, it means unconfirm uNkulunkulu. Animise endaweni yenu nibe confirmed ukuthi kumele ngabe ngempela nila uNkulunkulu uyakwenza lokho uzosiza sime siqine einhluphekweni zethu khona la emhlabeni uyasilekelela. Aniqinise means lokho uyaniqinisa ninikeza amandla okubekezela. Then makuthiwa animise nisimeme, establish you, anizinzise njengendle nefoundation engasuki makuneyiphepho. uNkulunkulu uyasiza einhluphekweni zethu. Asingeneni kuzona ngesibindi, simethemba ukuthi yena uzosilekelela, ngeke siyekelele uNkulunkulu einhluphekweni. Bese evala ngokumdumisa kuverse 11, makube kuye amandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Akube kuye ukubusa phezulu kwezinto zonke, phezulu kaSathane, phezulu kwamadimoni, phezulu kwabantu abasihlukumezayo, phezulu kweinhlupheko efike empilweni yethu, phezulu kwethu njengabantu. Akabuse yena njengoNkulunkulu. Uyena isihlakaniphi, uyena uneplan eright. Sina soyithoba phansi kwakhe, yena akabuse. Ilento afuna siyenze uphethe, ufuna simjoyine ukuthi makube kuye idominion, ukubusa, amandla okubusa kuze kube phakade naphakade. Asivumeni sithi amen. Akabuse impela uNkulunkulu. Akabuseni ngendlela yena abona ifanele. Thina somethemba noma sifakwe inhluphekweni ngoba uzongena nathi asisekele, asilekelele, asiqinise, ngeke zisinqobe. Ekugcineni uyosifaka enkazimulweni after sesihluphekile isikhashana, ngoba isikhashana musuqhathanisa nengunaphakade uNkulunkulu yasisa kulona. Ngakho ukusummarize abathandi, einhluphekweni azizehliseni uNkulunkulu esifaka kuzona. Sifundeni ukwehla, singaphakami sishaye abazi kangcono kunoNkulunkulu. Okwesibili, asiqwasheni ke ngoba uSathane uyazingela, asingavumi
asidwengule asisuse enkosini ngenxa yenhlupheko. Okugcina sibe nethemba lo uNkulunkulu uzosivuza ekugcineni, lo uNkulunkulu uzosiza while sisakuzona inhlupheko. Amen. Asithandaze.